Angishaya kwebapheli Ngishaya kwebapheli Angishaya bafana bami Angishaya kwebapheli Bale yampa ngishaya Asubashaya bengakubo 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 Senjalo fana bake senjalo awafana bathanda lemela phela ubusho umanzi abantu basicela amanzi tebe lokwashe enkundla mehla khathi njengekhathiliniwa phakathi kwamavilo fana bami ngathela ncaje ngona bequmgwaqada kodwa lequmza umkhulwane usho ukhalmatala oshele emqala kuzimbusa amakhanda asekho endaweni esigamele umcasula amaxhobu isithibe sekusamadoda inkosi ngafuna ungene ejokeni lokhu inqathi uzenjalo wafana bakithi awanqathozana nini wena umzulu athi ufishe namasondo akibalulekile khulu wafana bakithi sivuthiwe nayingqondo ngihlaba lapho bathi selection lapho kubonakala phansi Adams yabona ukuthi ubona kumalini amadoda ezenza ukuhlupheka ezenza amabhinanyana Moye phansi hadi ngofana bakithi esakhusi esikudinisa kanyuso ala mwevela nyawo lapho uphambisa ubhuka fana bakithi kubonakala kodwa lombi unomanzi akubuka boy pusha boy asikaqala sikaboqeke sebefikile ondaba awusone ngabo yeza nawo lapho ngakini ngokuqhubela ngakini mina phela ngizokushaya angisho ukushanda vele manje sengizothi nokushaya gijimela ngenqini phela usuku lesine amabhena ngiyasigijima ngenqini bafana bakithi usha sindekusini lapho bona bemshino ngesilima cameraman ngisicaba naye bafana bakithi isipusha boy pusha ngivane bugaza phela emnyango wena ke Boba